Nilabankashana kaMenza aphuza umlazanga mevane nabendlondle nophaphe kanti ehlana sezansi ey'fundazweni zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika. Sabingelela le Black Life TV igama lohlelo-ke iy'mpande ezama-Afrika. Njengenjwayelo-ke igama lami Ken Sicaka Ngwaluka. Angibingelele kona wonke ama-provinces nabantu abasilandelayo mhlaba wonke jikelele i-Afrika yonkana. Siyathokoza kakhulu uthando ne-support enisinikezwayo nosuku nosuku. Ngaphandle kwenu asinakusimama siye ndawo. Kodwa-ke asingene lokho esize ngakho namhlanje. Odaba nesixoxa ngalo namhlanje kuy'impande zama-Afrika sizozwa ukuthi isihambeli sethu sosuku size nani makwenze njani. Dadewethu sawubona. Unjani bhuti? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Ubani lo? Okay. Akungithatha ungibeke. Uqala kwakho nje udaba la ukhulele khona nokuhamba kwakho uze kufike la sesinenkinga khona. Ngikhulele eMelmoti, ngafunda khona, ngasuka eMelmoti, ngeza ku-anti wami la eThekwini, ngizobheka amadlela ahlasa. Yebo. Ukufika kwakho mhlawumbe abanye abantu mangabe bekhuluma ngo-anti noma nehlobo nje ethile uyakhuluma isitori esingakho uthi ngaphatheka kabi mangifika lapha wangangiphatha kahle. Wena ubudlelwano bakho no-anti kwahamba kanjani since usuke ekhaya ufika la? Wangiphatha kahle ngoba uyena owangisusa ekhaya. Wathi ake ngize ngizobheka amatoho la eThekwini. So ayikho ingxabane engithi yaba khona kumina naye. Wangiphatha kahle. Ngafika-ke la eThekwini-ke ngawubheka umsebenzi ngangawuthola nga-end up sengiyisebenza mina. Ngidayisa ummbila. Okukhona nelinye itoho engangilibamba. Yebo. Kodwa kwakwele iy'nsukwana kwangayona inyanga yonke. Oh yeah. Yebo. Udayisa ummbila like emarenke? Yebo. La eThekwini. Oh yeah. So ngitshela ngesizathu sakho mhlawumbe sokuthi u-anti azabona kufanele uzofuna umsebenzi eThekwini. Impilo yayinjani ekhaya? Kwakunzima kakhulu. Kwakunzima ekhaya ngoba ngase nginabantwana. Ngathola abantwana ngisamncane ngisafunda isikole. So kwakunzima nje. Babenganazo ngisho iy'cathulo kwakubheda nje majezi esikole mase kusebusika. Ngangizwela kakhulu ukuthi iy'ngane zami zigqoka amajezi aklebhukile ey'ndololwaneni, iy'cathulo ey'picizekile abay'gqokayo. So ngase u-anti-ke sengithathiswa yilokho ukuthi ngizokwazi ukuthi ngizamele iy'ngane zami ukuthi zibe warm njengezinye iy'ngane. Okay, wafika-ke endaweni esigameko wahlala no-anti wakufaka emabhizinisini lawa wadayisa ummbila. Yebo. Then sifika kanjani enkingeni? Enkingeni-ke ibhizinisi leli lombila sibaningi esidayisa ummbila. Uthola ukuthi-ke mhlawumbe uthengiwe uthothi usubuyela nawe emumva. Ummbila olalile awubusathengeka kahle hle mhlawumbe ugcina usuhlisa usubiza o-R5 esikhundleni so-R15. Yaqala lapho-ke inkinga-ke ngabona ku-social media engathi khona amadlelo ahlaza kulezi zinto lezi zokuthwala. Ngabona kukhona ubaba wayevezwa ngala komhlaba yalingana kuthiwa uyakwazi ukuthwalisana. Yebo. Ngoba leli toho engangilibamba ngithi ngangiyi-security. Yeah. Yes, kodwa ngingangeni zonke iy'nsuku. So ngibuye ngidayise nombila. Ngabona ukuthi ngeke ngathi lo msebenzi engiwenza wombila ukudayisa umbila nobu-security awungisi la engifuna ukuya khona. Oh yeah. Yebo. Ngase sengibona kwi-social media ukuthi khona ubaba othwalisanayo ngala kamhlaba yalingana. Ngase ngibeka imali-ke ngaphikelela khona-ke ngiyofuna ukuthi ngibe nemali eningi. Kodwa engathi gcina ngingenzeke njengoba ngangifisa. Yebo. Mana-ke uma usithatha lesinqumo uyasho ukuthi wa-influencer i-social media ubona. Yebo. Yini oyibona lapha eyakuchaza kakhulu owenza ukuthi no uthi uyadecide and uma ufika mhlawumbe yalingana isiphi lesithwala wafika waqondana naso? Into eyangihlaba umxhwele kakhulu kwi-social media ukuthi ngangibona abantu behlala emizini emihle behamba ngey'moto kanokusho bedla kamnandi ingane zabo yiphila kahle ifunda ey'koleni ey'bizayo. Nje nami ngangithi ngizoyiphila leyo mpilo leyo. Ngangithi ikhaya lami ngelisafana nasekuqaleni ngizolishintsha ney'ngane zami zibe nemfundo e-right. Yebo. Sure. So waya-ke kamhlaba yalingana? Yebo ngaya bhuti. Sathe lapho sizwe ukuthi kwenzakalani from there to last khona namhlanje. Ngaya kamhlaba yalingana mangifika ngafuna ngaze ngathola. Mangithola ngafika-ke ngalibeka udaba lami-ke ukuthi ngizokwenzani. Oh yeah. Okay, wasesesho kubaba lo othwalisanayo
ukuthi-ke kuzoqhamuka inkukhu la. Inkukhu uma iqhamuka icosha kawu-3 kusho ukuthi uzophila iminyaka emithathu. Okay. Uma icosha kawu-5 kusho ukuthi uzophila iminyaka ewu-5. Kanjalo kanjalo. Uma icosha kawu-12 kusho ukuthi nawe uzophila iminyaka ewu-12. Oh yeah. Ngenhlanhla-ke yami-ke mhlampe nanoNkulunkulu eyami inkukhu yacosha kawu-12. 12 years. Yes. So nami ngajabula-ke kulo 12 years ukuthi hayi ngizobe ngiphilile ney'ngane zami zizobe y'philile nje. Yonke impilo isizohamba kahle ngeke kusafana njengasekuqaleni ngoba ekhaya impela bekudliwa izambane bekudliwa imbuya ngothi. Yes, sengifuna amadlela ahlaza ukuthi khona ngizokwazi ukudla izambane likapondo. Yebo. So-ke sengiyithathile-ke into yami u-antakazi akekho engamtshena. Sengiyithathile into yami. Kodwa-ke into ebhedayo la entweni yami since ngayithatha ayikaze ingilethele imali kunalokho ngavane kwawesi ukuxakeka. Hawu. Yebo. Kanjani manje? Ayikaze ilethe imali, ayikaze ilethe lutho, ayikaze kushintshe lokhu kwaba njalo nje. Lokhu wenza umsebenzi wodwa. Yebo. Ngangawuyekanga vele umbila wami nokuba i-security ngaqhubeka ngakwenza. Ngoba ukunokuthi lento ingilethele imali inciphisa iminyaka yokuphila. Yebo. Kanjani? Inciphisa kanjani? Yakuremind ukuthi angithi ngiyakwazi ukubala phela ukuthi ngangiye nini. Manje ngiyabona sekusele iminyaka emithathu. Yebo, kodwa angaze ngiphumelela, angaze ngiwathole la amadlelo engangiwabona kwi-social media. Ngaphandle ukuthi wena uyayibalela khona into efika kuwena ikutshela ukuthi ususa lesikhathi singakanani impilo? Like amaphupho. Amaphupho yes kuyenzeka, ayafika. Nawo ayangikhumbuza ukuthi konje ngiyakhumbula ukuthi sekusele isikhathi esingakanani. So leyo nto isize iyangigulisa, ngiyancipha emzimbeni, ngiyacabanga nelezi ngane zami engayiletha la emhlabeni ukuthi ngizoyishiya zinganalutho ngoba ngangithi ngizoyishiya mhlawumbe makwenzeka sushaya lo 12 years zobe sezi-right. Yeah. So wena wathola wayibophezela ekutheni kuzofa wena after 12 years. Yes. But since wathwala akukho lutho olwenzeka kodwa iminyaka lokhu ukhunduziwe ukuthi iyancipha. Nawe njengamanje unesure sakalo 3 years uphila. Yebo nginesure. Akwenzakanga lutho. Kwenzakanga lutho. Ayikho enye into abathiwa uzoyenza lapha phandle ukuthi unikele ngawe nje uqobo. Wagcina lapha ekutheni uzobalela iminyaka kuphela. Ayikho yebo kwaba ukuthi ngizobalelwa iminyaka nanokuthi-ke engicabanga ukuthi okunye mhlawumbe ubaba mhlawumbe lo engahamba ngaya kuyena akhohlwa ukusho mhlawumbe wakhohlwa ukungitshela ukuthi-ke uma usushayile lo 12 years lo mhlawumbe ngingabuya ngizothopha ngoba phela lapha kwi-social media kwakushiwo ukuthi uyabuya uzothopha futhi yes ukuthi unikwe futhi esinye isikhathi sokuphila. Yebo. Wawunethemba lalokho wena ukuthi makuphela uzophinda ubuye. Yebo. So uyile kuye ngoba phela uyamazi ukuthi ukephi wathini mayiphawula ngalento ukuthi sekuneminyaka eminingi manje le nto ayenzeki ukuthi usuya ngasekupheleni impela kweminyaka. Ngaya kuyena wathi wanginika into le yanginika inkukhu yacosha nje inhlamvu ezu12 uzokusho ukuthi ngizophila iminyaka ewu12 ngamtshela ukuthi akwenzeki lutho kunokuthi kube khona mhlambe imali indlela thizeni mhlambe la engiyithola khona mhlambe kuse ngiyibonisa endlini akwenzeki lutho. Wathi kodwa wanginika-ke wanginika. Hayibo. Yebo. Shuthi nami sengihleli-ke sengilinde wona-ke lo 3 years njengoba manje nje ngikhuluma nawe seku3 years. Shuthi ngozayo kuzobe sekusele 2. Kodwa still lutho. Lutho. Akho shit encane nje ubona ukuthi nakumbila-ke mhlawumbe udayisa kamabhakede awu-8 ngosuku. Kubheda nje lokho kokubheda. Ngazi ukuthi ngangiyoyilandela isiqalekiso nje. Ngiyabheda. Yo, angazi mhlawumbe nawe khona into efana naleyo owayenza walanda into yajika ngasebenza nalokho ekuvova inkani namanje noma ukhuluma nje ukuthi hlanganisa le inyembezi mawucabanga ngayo nalo udaba olufanayo nala nakusisi unenkinga efanayo iminyaka yakhe yancipha ukusele emithathu kuphela nje ephile edla inhlamvana selokhu ayibophezela leya contract yokuthi uzophila only 12 years ngenhloso ukuthi-ke ufuna ukubona kuba khona ushintsho. Asazi ukuthi mhlawumbe into enjengale iyayixazulula kanjani. Bakhona belaphi bendabuko, bakhona abantu abathandazayo, kukhona ukuhlukahlukana kwabantu abazi izinto ezahlukahlukene. Thina-ke as a-Black Lives sihlale sivula amadlebe sifuna ukuza ukuthi uthini okwakho ukuphawula odabeni osuke elifana nalolu ngoba kwethu kuneke udaba esizweni isizwe bese siyaphawula. Mntaka mama ake mhlawumbe ungitshele ukuthi kukhona yonke lento osuyifundile empilweni
Uthini kubantu abasacabanga ukuthwala njengamanje, abasacabanga ukuthi impilo iya-top up, impilo iya-add izinto ukuze ukwazi ukuqhubeka phambili? Engingakusho nje kubalaleli bhuti wami nasemakhaya, osacabanga ukungena angabasangena. Yebo. Osengenile-ke mawukuthi yena kuyamsebenzela usengaqhubeka, kodwa lo osazoqala phansi njengami ngoba kusho ukuthi lezi zinto mhlawumbe ayifani. Mhlampe namadlozi wethu ney'thunywa zethu mhlampe khona ongamukelanga mhlampe kuy'nyanya zethu, yikho kwami ngingasebenzanga, kodwa akekho umuntu engam-advise ngokuthi ngithi akahambe ayothwala ngoba akuhambanga kahle kumina. So uyaphela lo 12 years manje njengoba sengisalilo 3 years nje, kodwa kungekho lutho and ngiyagula, sengumuntu ophumayo ngene ey'bhedlela. Angisakwazi nje nokulala kahle ngoba ngiyacabanga ukuthi ngizoshiya iy'ngane zami ngenxa yami yokuhalela. Yes, ngaba yikati libona ubisi nenyama ngala, kodwa ngagcina ngingakwazanga ukuthi kuphumele. Yebo. Yebo. Mama, asibonge isikhathi nokufika kwakho nosixoxela kwasithemba ukuthi mhlambe uzoqhubeka kanje-ke phambili. Uma uNkulunkulu engakithi hleze nale minyaka oyibalayo kube into engekho uqhubeka uphile more than 3 years. Ngiyabonga kakhulu. Babukele Black Light TV, igama lohlelo Impande zama-Afrika, igama lami King Sicaka Ngwaluka. Senyosala kahle. It's the Black Light TV.